Izakhamuzi ezakhele umasipala wesifunda iLembe eGroutville, KwaZulu-Natal zithi-ke zinethemba lokuthi umasipala uzozixazulula izinkinga zokugqoza kwamanzi kule ndawo emva kokuthi umasipala uqhube umkhankaso obizwa ngethuma mina wokuhlola inqalasizinda yawo. Lo masipala uphinde wazibophezela ekuhlinzekeni ngoshwele labo abakweleta izidingo ezihlinzekwa umasipala. Ukugqoza kokuhlinzekwa ngamanzi kuyinselele ebhekene nezakhamuzi eziningi ezakhele umasipala wesifunda iLembe, njengoba izakhamuzi zithi zibuye ziwezwe ngendaba kanti zikujabulele ukuthi izolungiswa inkinga yokugqoza kwamanzi. Kuyajabulisa khona kancane kodwa ngoba amanzi ayasihlupha akhange ahambe nje kungashongo lutho ubone ngenyawo uthi yavulinya. Iziphathimandla zikamasipala bezihlangene nezakhamuzi zakule ndawo nalapho besiphuma umkhankaso wokuhlola ingqalasizinda yendawo nokuxhunywa kwamanzi ngokungemthetho. Umeya kamasipala uThobani Shandu uthi bakhuthaza izakhamuzi ukuthi zikhokhele amanzi ukuze baqhubeke ngokuletha izidingo. Manje silana sikhulume nabantu ukuthi no sizoba reconnectana kabusha bebelegale ukuze sikwazi uku-accountela amanzi because mabuka AJ report yalonyaka eLembe in terms of foreign values amanzi that AJ we can't account for amanzi to a value of above 105 million water that we can't account for that we receive from Umngeni. Lo masipala uthi ulandela ikhwelo likaMengameli khathethule inkulumo ngesimo sezwe ePhalamende ngokuhlinzekwa kwabantu ngamanzi. Uzwile nakuMengameli ekhuluma yesterday ukuthi nemali esizoyithola mhlawumbe ispection sakhe sayizolo ugxile kakhulu on water ikhuluma isikhathi eside kona and washo wathi imali inzuzo esenza ngokudayisa labantu amanzi kumele sisebenzise futhi ukuthi silungise infrastructure noma iphinde iphakela abantu ngokwamanzi. Lo mkhankaso uzoqhubeka zonke izindawo ezakhele lo masipala weLembe.